Kiss. Kiss kiss ngiyakubiza. Sho thini Sifundo? Cabangani? Kunento engiyicabangayo Sifundo. I-right kodwa lento oyicabangayo kiss kiss. Angazi, mhlawumbe ayikho right. Kiss kiss. Yini lento oyicabangayo vele? Sifundo ungakhethani phakathi kwemali, uma wakho, uNkulunkulu? Ngingakhetha imali noma. Eh eh Sifundo khetha kodwa ndoda. Ish, kunzima mfethu ukukhetha kodwa. Ayikho into enzima wena khetha. Kiss kiss mfethu, yazi ngiyahluleka ukukhetha kodwa. Okay, mase ngikunika imali uzohluleka ukukhetha. Okay, qala uzonginikeza malini? Wena ufuna ngikunike malini? U-20 rand. Okay, ngizokunika u-20 rand. Wena qala phendula umbuzo wami. Okay, ngikhetha imali. Ha, uma wakho awumthandi? Ngiyamthanda kodwa hayi njengemali. Uyakwazi yena lokho? Cha, akakwazi kiss kiss. Yafuna ngimazise? Cha, ungamazisi mfethu kiss kiss. Okay, ngeke ngimazise. Okay, ngicela imali yami kiss kiss. Anginayo imali yakho mina. Nemali oyibekela kumina. We kiss kiss, ngiyayifuna kodwa imali yami. Ngithe anginayo. Uzobona. Hawu, nawukhona la. Sawubona Mthobisi. Yebo Sifiso. Unjani? Ngiyaphila. Hawu ngitshele vele awubingeleni ngani? Eish. Ngiyabuza ndoda awubingeleni ngani? Umuntu avele abambe ikhanda ngimbuza kahle. Yazini, sacela ukuhamba. Uhamba uyaphi ngoba sisakhuluma ndoda? Correction, wena okhulumayo, mina ngikhuluma. Ungazongijwayela kabi wena. Ngikujwayela ngani mina? Wena ufika la uzongikhulumisa. Manje uthi mina ngikhulumayo. Cela ukuhamba bandla, ngiyayicelela. Angifuni uhambe yezwa. Hayibo, nangu umuntu bo. Manje uzonqabela ukuthi ngihambe ngimdala kunawe. Noma ungasho njalo kodwa mina ngifuni uhambe la. Wena unamba ba njengoba ungitshela lokho? Ngunamba bani? Eh, unamba ba. Yazi nami angikazi ukuthi ngunamba ba. Njengoba ungazazi ukuthi unamba ba, shuthi mina ngeke ngizwe ngawe. Waphenduka uzobona ukuthi ngizokwenzani. Uzongenzani ngempela uma ngaphenduka? Wena phenduka khani uzobona ukuthi ngizokwenzani. Sengiphendukile, uzongenzani? Woza la. Hayi bona lo akasize esontweni. Kanjani nje? Eh yabona nje. Wena esindaba uphapha. Ngiphapha ngani? Wena ucathi usile wena. Ngisile ngani? Usengisukela nje lokhu isikhisi. Wena ke isikhathi njani uma ubhorekile uzobhorekela kumina? Uba ubhorekile, ngizovela kuphuce le foni. Yini manje kiss kiss uyathanda ukuhlukumeza ingane awuhambe la. Yosindela isifiso. Yes, akakushayanga kodwa ukiss kiss. Cha akangishayanga. Kodwa ubezoyishaya kanjani intombazane enhle kanje? Wavele wamuhle mbona ususmile. Amen bazalwane. Amen. Eh bazalwane ngixolisa lesindaweni nje, ngixolisa kakhulu. Esontweni sanenkinga kodwa soyilungisa leyo nkinga leyo. Amen. Mfundisi, hey. Bazalwane ngicela ukuthi niphile bese ngiyanithandazela ukuze inkonzo izohamba kahle. Hallelujah. Thula ebandleni. Amen. Ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu ungivusile namhlanje. Amen. Thula ebandleni. Amen. Ngiyabonga ukuthi inkosi ihlanganisile namhlanje. Amen. Qhubani niphile bazalwane, qhubani niphile. Thula ebandleni. Amen. Ngiyabonga ukuthi sesinomfundisi omusha la ebandleni. Amen. Thula ebandleni. Amen. Ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi usangigcinile. Amen. Thula ebandleni. Amen. Ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu unami kulolu suku. Amen. Hayi bazalwane ngiyajabula ukuthi seniphile nonke. Bengicela nivale amehlo bese ngiyathandaza. Amen mfundisi. Baba uNkulunkulu, dalozwe nomhlaba, nabantwana bakho sebephilile ke Nkosi. Ngithi Nkosi ngiyacela lento engizobatshelwa bese phela ingena la ekhanda ihlala ingaphumi. Emagameni amathathu likaYise indodana noMoya oNgcwele. Amen. Amen. Bazalwane uNkulunkulu uyanithanda futhi nami ngiyanithanda kakhulu. Amen. Izulu sithi izandla ziyagezana kuyasizwana emhlabeni kodwa nina nisizani. Hawu mfundisi usho kumina yini wangibuka? Ungathi awumfundisi kusho wena impela. Bazalwane njengoba kade ngisho-ke bengicela ukuthi sisizane ngoba singasizane singakude. Siza wonke umuntu uma ubona uxakekile lowo muntu. Ngisho kuthiwa umnyama ublue red uyellow, msize lowo muntu ungakhethi ibala muntu uNkulunkulu akakhethi usithanda sonke uma ngithanda nonke bazalwane. Ngiyayicelela bandla hawu. Sihambe yabuya Sifiso. Yazi engabe ngabuya sifundo. Umuntu ngithengelile mina ama-chips. Cha ngikuthengelanga. Ngobani? Kodwa kulungile uma ungangithengelanga. Ngiyadlala nanka ama-chips akho la ephaketheni. Walethe phela. Awuceli ukuthi ngiwalethe. Okay, ngiyacela. Ya kwenziwa njalo kwesifundo. Nanka ama-chips akho mfethu. Ngiyabonga. Kodwa yabo lo mfana kuthiwa ukhisikisi funa ukumshaya. Hawu, uzomshayelani manje ukhisikisi ukwenzeni? Lo mfana kumele ngimfundise isifundo. Ngiyaphinda futhi ngiyabuza, ukwenzeni ukhisikisi? Ungithembisa imali kodwa akanginikanga. Manje awusho, ukhuluma ngamalini? Khuluma ngo-20 rand. Ha, u-20 rand? Yazi ukuthini? Ngiyekela kumina ukhisikisi, mina ngizomqondisa. Manje uzomqondisa mahhala ukhisikisi? Hayi bo, ikhona into yamahhala emhlabeni? Cha, ayikho into yamahhala. Ngcono ngoba uyazi, awukhohliwe. Sizohlukanisa-ke le mali, 10 rand, 10 rand. Vele bengifuna wena u-10 rand. Lungile-ke, usungahamba. Eh mfana wami Thobi siwajabula kangaka. Hey bafo, ifoni yami ivede yakhokhelwa. Uphi umthobisi? Thobisi ulapha endlini uthi akafuni ukuzula. Ungiboleke ifoni yakho. Uzoyenzani? Yona mfana uzovele kuklase phela. Sorry bhuti wami, ngeke ukwazi ungiklasa. Okay, ngisacela ungiboleke. Ufuna ukuyenzani? Ongiphendulanga. Ah, usufuna ukwazi indaba zami. Shuthi nami angikuniki ifoni. Yona mfana, ngiletha la ifoni. Yo. Hayi bo Sifiso usudlula kanjalo. Mina ngiyena uSifiso nguSifundo. Ey kodwa nani niyafana kanti uphi uSifiso? Angimazi. Unama ngiyamazi uphi uSifiso? Okay, ushone ngaphi uyodlala ibhola egrawundini. Umtshela ukuthi uma sebuye eze kumina. Umfuna ngakufuna umenzani? Lento yami naye. Alright, ngicela indlela-ke mina. Usungahamba. Yona ngithe la yofoni. Angifuni. Ngizomtshela Yona, ubhuti yona, wami, yona, ngizomtshela yona. ubhuti wami. Oh! Hayi bo. Ukhisikisi phela lo lele lapha phansi. Ingabe ushawa uba. Oh, athi ngikuliwa mfana, mhlawumbe ushawa yena. Hola hola ndoda. Hola bafo. Wena lokhu ngicela ndoda le. Ah mfethu yazi. Uthi uzama ukuthatha ifoni yami ngenkani. Hayi bo. Ey manje namshaya opetuka amehlo kabuhlungu kanje. Awuthina simkhuthuzi khona kade ngiyifuna vele kuyena. Yema kwebafo. Hey. Lo mthetho ufaka ngisho ubra. Hayibo. Ufaka bheki labafazi imali. Awuthini? Mfethu mina ngiyakupha lo 10 rand. Sungenza umsebenzi abalula. Uthi ngithathe lesigqoko lesi. Ah mina ngithatha ophaqa-ke mina. Sure mfethu. Kanjani lo mfana njengoba nikubhuti wami. Hey ngingaze ngikhohlwe into eyodwa. Nobuhlatu unjani wena? Ufike uyangicela ukuthi ngebe umfundisi ngiyavuma kodwa usafiki ngesonto. Bekumnandi esontweni. Manje wena ufika ngani? Ububhizi ububhizi ngani? Awungiqambela amanga kodwa. Ayi ngeke ngikuthembe kodwa mina, yazini. Ngesonto elizayo ngicela ufike esontweni. Uzofika ngithi. Ufike ungadlali ngami. Subuyile mfethu. Ya sengibuyile. Asikade kulindile. Nase mfethu ubuya late. Nayi ke imali ngibuyile nayo. Okay, asamzothi isitolo. Okay, asambeni. Mana mfethu kodwa le ngane kuthiwa esikade kufuna. Oh, sheleya. Eh, akuthini sebesoshintsha imali esitolo. Alright. Hawu, ophaqa bami baphi?